Ngoba siyazi ukuthi ubuthathu bonke bukaNkulunkulu buyasebenzisana ukuthi buveze icebo lensindiso noma ukuthi umuntu asindiswe. Njengoba ubaba eneplan, indodana iyeza ifike iveze iplan kaNkulunkulu ife esiphambanweni, bese kuthi uMoya oNgcwele aqhubeke njalo lokho elungisisa umuntu. So siyabona ukuthi la akukhona nje ukuhlukana, but lento eyenzakalayo, it's because uNkulunkulu uyasinyanya isono. Yini indaba uNkulunkulu esinyanya isono? It's because yena uthe, "Mina ngingcwele, nani bani ngcwele." Alibonge igama leNkosi. So umuntu ubekelwe a mark. Uma umuntu ebekelwe a mark, kuthiwa shaya leya mark leya ngesibhamu. uNkulunkulu expecte lokho, belindele ukuthi uAdam ehlezi ekwi fellowship naye, eobeya, emfuze. Alibonge igama leNkosi. But ngenxa yesono esangena, siyathola ukuthi kube khona uqhekeko. Umuntu akakwazi ukuthi ayilungise yena, awukwazi ukufixa lento eyayilimele ensimini yase-Eden. Udinga uJesu, alibonge igama leNkosi, okwazi ukuthi abuyise, wabuyise ubudlelwano obulahlekile. Alibonge igama leNkosi. So uNkulunkulu uyasonda isono. Awukwazi ukuthi wena ngokwakho, ngamandla akho, uzisindise. That is why phela uEphesians athi sisindisiwe, sisindisiwe nje ngenxa yemisebenzi yethu, but it is by grace of God. Alibonge igama leNkosi. Kodwa ngeke ngimemezele ekuseni ukuthi njengoba ula, umusa kaNkulunkulu, alibonge igama leNkosi, owafika wakunyula, wakukhipha, wakukhetha, wakhetha esizalweni sakini, abanye bebadala kunawe, wakukhetha, wakhetha umncane, wathi, "Ngifuna ukuthi kubonakale insindiso ngawe." Wakhetha, wakusetha apart ukuthi esizukulwaneni esiphila kusona funa kwazeke ngawe ukuthi ukhona uNkulunkulu. Awukhethiwe, ukhethiwe. So intando yomuntu i-corrupt, i-corrupt intando yomuntu. Umuntu uzothi, "Hayi, mina vele uNkulunkulu wanginikeza intando." Yesu wakunikeza intando, but ngenxa yesono esangena, kwathiwa ngenxa yokuthi umuntu oqala wona, uAdamu, wonile, kusho ukuthi bonke bonile, basilelelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Akhale athi uDavide, "Ngithabathwe nginje vele, ngithabathwe esonweni, ngoba ni umama ungithabathe khona esonweni, ezaliwe ngenzanga lutho, wathi ngithathathe khona esonweni." Yini? Uveza ukuthi umuntu vele uzalwa, uzalelwe esonweni.